Mfethu yazi yabo indlela okhuluma ngayo ngisacela ube realistic. Lalela mfethu, mina ngine-diploma e-civil engineering. I got shit, I got things mina yabo. Ugele bengizoshada naye ne uyi-auditor, une-degree ye-auditing yabo. Uhamba nge-Jeep Patriot. Ukhola u-80,000, uku-executive level yaka-Nedbank. That's a woman ebefika ngishade naye uhola 80,000. Yes, umuntu ofaka ngishade naye ngancaba ukushada naye. Uma wengane yami unama degree awu2, uyi-lawyer yabo, na uhola labo kama 60,000 yabo. And before that uma bengane zami bonke baneyimoto ba rich nje futhi angijwayele mfethu ukujwala nabantu abahluphekayo. Ngikhuluma iqiniso nje mfethu limsulwa. So manje angifuni uqamba manje ngikukhuluma iqiniso ilo osekugcineni onama challenges kwi-finance kodwa naye uyasebenza nje. Angazi uhola malini kodwa naye nje akanazo iy'nkinga zey'mali. Ngiyaqala nje ukuhlangana nomuntu oney'nkinga zey'mali. Angijwayele ukuqondana namantombazane aney'nkinga zey'mali. So ngiqala ngawe. So ngiyacela ungazongifakela i-pressure. Ngikuthandile kodwa angijwayele lamantombazane aney'nkinga ney'mali. Akuyona into ngiyayiqala leyo nto leyo yabo. Ayikho into empilweni yami engi-attractela amantombazane aney'nkinga zey'mali. Ngiyayiqala lena. So ngiyacela ungithathe with baby steps kancane kancane yabo. Yiko ngithi inabantu balento le yamantombazane aney'nkinga zey'mali angijwayele. So ungangixini eduze. Ngicela ungithathe with baby steps. Yazi mina nawe engakusohlele nje sixabana ngikutshene mina. Cause ngithe mangabe ngithi ngicela ukuthi utransfer imali. Wathini wathi buphethe ucash. Kodwa manje masufuna ngize lapho sokuza ukuthi ungakwazi nongitransferela imali yokuthi ngigibele. But ke angikho ke lapho ngikutshela angikho lapho. Kodwa nje ngifuna ukukukhombisa ukuthi ezinye zezinto ezingenza ngiyanakusisa nje kakhulu tshela. Hey nawe mfethu for umuntu ona 31 ongenamali kanjena enye into which is strange for umuntu onakisisayo. Engabe unakisisa into ezokufakela imali nawe. Hayi mfethu phela nathi ufuna sizisho phela akujwayelekile mfethu. Sijwayele ukuthi you are invited in the 21st and the graduation party. Yabo njengoba sidwa amaplani ezindlu mfethu ingane ezincane zakhela abazali imize serious nje mfethu. Yabo manje so manje uzoloku uba uclever into engafaka kwi-direction e-wrong. Fanele ngabe uyawuma mfethu nawe. Njengoba lokuthi nakisisa akuyona inkulumo engakhulunywa umuntu ongangawe leyo.